Yabingelela megama ngosiphiwe umfuka Ntombela bengicela uqala ungena kuleli khasi wezokulungile ucofoze usubscribe button ukuze uzothola nje okuningi kwenzakala. Njengamanje silapha eworkshop emcimbini kakhuzani umfoka Mpungose lapho khona zokwethula khona umsebenzi wakho omusha. Qhawela kithi sikubingelele. Ngiyabingelela nami ohlelweni lakho umsakazi noma ngiqinisekisa ukuthi umcimbi okabani. Kanjani? Awungiyeke ngendaba eziningi kulukile sihlale endaweni. Qhawela kithi siyakubona lapho utheleka manje inkinga kuzothini manje kuzothi umcimbi kabaningi siyakubona ukutheleka lapha eThekwini. Thano wethu. Oh umcimbi wethu. Oh nawuzokwethula la khona mfowethu. Uzokwethula la umsebenzi wakho. Ngiyadlala kulukile. Sikaqhubeka nohlelo. Qhawela kithi la uzokwethula alright mfowethu. Newethu ukhiphile mfowethu umsebenzi omuhle kakhulu mfowethu. Oh my friend, obani. Qhawela kithi hey ngifuna ukubuza nje mina le yanto leyana ukuthi ngaphela ubuciko omngaka mfowethu wabuthatha ngaphela yangoma le iyodwa nje le ka my friend. Angicabanga ukuthi kukhona la engingachaza ngifike khona masiza nje ngomsebenzi ngoba angazi ukuthi esikwenzayo kusuke kufike kanjani nethi ngaqinisekisa nje ukuthi sisebenza ngokuyikhandla ngoba mhla ngathola ukuthi ngikuthola phi lokho mhlawumbe ngeke ngenza into kanje ngoba ngibe ngazi ukuthi mangisuka la ngiyaphi ngiyothatha lento engiyifunayo ayi ukufika emphakathini ngalendlela engifuna ngayo. Kodwa mfowethu injani nje mfowethu injabulo kwena mhlambe nongakuphakula nje mfowethu abantu eThekwini ngicabanga ukuthi mhlambe kade wagcina ukufika eThekwini mhlambe wagcina usakhida ngala mhlambe ngoshe ngomasho ake ngiqamba manga ngijabule uyangibona nawe. Qhawela kithi noma ngingakaze ke ngifike kulezo itoro ngizazofika nethi nje abantu bala eThekwini ngiyabathanda kakhulu ngingasho ukuthi ezinye indawo ngibathanda kodwa nje la eThekwini mfowethu basupporta kakhulu ngiyafisa futhi baqhubeke. Qhawela kithi siye sinibone lapha lincokola lapha nofoka khuba lapha egodleni ngiyakhumbula nje epostini yasekuseni kade futhi egadla futhi ngahleka nje mfowethu abantu badideka abantu ukuthi ngempela ngabe umdlalo noma yini mfowethu awucacise nje ukuthi kwenzakalani. Ake sishiyele ake ngime anginayo impendulo yalapha. Angiyeke nje lapha anginayo impendulo. Qhawela kithi mfowethu. Qoko impendulo anginayo. Kuphela nje. Hayi ngiyabonga kakhulu mfowethu. Kubonga mina kakhulu. Mfowethu awugcina qhawela kithi. Ngale kwani nje ngifisa ke abantu bangalibala ukuthi bavotela ingoma lapha zika umaskandi eyinominathiwe ekutheni uhlukanise unyaka bawaseka amacika nominathiwe kukuwe ukuthi liphi leli ofuna liwine kodwa mina ngokukholelwa kwami kunje ngoba kuumaskandi oyedwa wabo mayiwinile ngiyothi happy new year noma kungahlukanisa abanye nakhona ngiyojabula nethi nami ngilwela iside la ngakwethu danke qhawela kithi siyabonga ngiyabonga mfowethu ngiyabonga kakhulu. Hawu akushona la ngiyanibona.